أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ake sizweke namhlanje umlayezo ovela kumdala weinsuku, umenzi wezinto zonke, ukuthi uthini kimi nawe namhlanje, wena okholwayo nawe ongakholwa. Uthini umdali wethu kithi? Lalela. Alam tara, awuboni yini uAllah umdali wakho uyakubuza ukuthi la mehlo engikunike yona, le ngqondo engikunike yona ayisebenzi? La mehlo lawo aboni, le ndlebe lezi azizwa? Awuboni yini le ongayiboni? Anna Allah yasjudu lahu, ukuthi uAllah uyakhothanyelwa. Konke kukhothamela uAllah. uAllah uyena yedwa okhothamelwayo. Lalela ukuthi uAllah uthi yini emkhothamelayo, njengoba wena ukhoshe kangaka ukhothamela lo wena umkhothamelayo owaziwa uwe. Lalela ukuthi uAllah uthi yini yena okumkhothamelayo. Man fis samawati wa man fil ardi, yonke into esemazulwini, nayo yonke into esemhlabeni yenzani? Iyamkhothamela umdali wayo. Ulalele kahle. Washams, nelanga njengoba ulibona likhanyisile nje kanje, liyindlela elikhothamela ngayo umdali walo, wena ngeke uyazi ngoba ulona ilanga. Walqamar, nenyanga njengoba usuku uyibona ebusuku ikhanyisile, yindlela yayo ekhothamela ngayo umdali wayo, ongeke uyazi wena ngoba uyona inyanga. Wanujum, neinkanyezi njengoba uyibona iqhakazile ikhanyisile ebusuku, yindlela ezikhothamela ngayo umdali wazo, ongeke uyibone wena noma uyazi ngoba uyona inkanyezi. Waljibal, neintaba njengoba uyibona intaba zingamagquma zimile zime kanje, uAllah uthi indlela ezikhothamela mina ngayo, ongeke uyazi wena futhi ngeke uzizwe ngoba uyona intaba. Allahu akbar. Washajar, neyihlahla njengoba uyibona nje izihlahla zinyakaza, umoya moyivunguzisa zivunguza kuwa amacembe lapha ezihlahleni. Uthi uAllah ngazi each and every elokuzana live, icembe necembe esihlahleni, ukuthi namhlanje kuzowa amangaki noma kuwe amangaki. Maye ngawanga kungane engawanga, yimi engikwaziyo ngoba nje usibona lesihlahla sinendlela esingikhothamela ngayo, awuyazi wena ngoba usona isihlahla. Allahu akbar. Wadawab, nayo yonke into ehamba ngeinyawo, yonke ungabala ungaqedi, yonke into ehamba ngeinyawo. Allahu akbar. Wa kathirun minan nas, baningi abantu abangikhonzayo, inqwaba abantu abangikhonzayo, Allah uyakutshela. Wa kathirun haqqa alayha al'adhab, kodwa iningi labo laba abangangikhonzi baphila ngaphansi kwesijeziso sami. Isijeziso sami siyiqiniso phezu kwabo. Bayathanda bathandi labo bantu labo, ngizobajezisa, bahamba nejeziso sami bephila. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah Ta'ala give us tawfiq. Ngiyabonga.